UNgqongqoshe uCele uthi kwakunakubiza ngokuthi yifu elimnyama elalizosibekela isifundazwe eKwaZulu-Natal. Kepha ukuboshwa kowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma yikho okwaholela ekutheni kusuke udungunyane. When the Constitutional Court took decision that he's going to be incarcerated, that was clear. I think it just grew faster to see that the things are taking the wayward direction. Kwake kwaba nongaboni ngasolinye phakathi kaCele kanye nowabe enguNgqongqoshe wezokuphepha kombuso uAyanda Dlodlo emva kokuthi uCele aphika ukuthi kunombiko ovela ophikweni lwezomhloli awuthola ngaphambi kokuthi kuqubuke izibhelu kulezi ifundazwe. uCele namhlanje umile kwelokuthi awukho umbiko ake wawuthola. You emphasize there as well to say that the minister did not receive any intelligence report from the National Commissioner or the divisional head. There is no intelligence that was received by me from those structures. uDlodlo naye ubiziwe ukuthi azofakaza kulesi sigcawu.